Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusetheni izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi izimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemazinge sabo ukuthi ushaka uyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Impunga yesintu lebafowethu yingwe ihamba namabhubesi. Umhlaba ngiyawunqamula. Buya kanongoma la ngibuya khona. Indaba ezithu uyaphila? Siyaphila baba, siyaphila. Mnewethu sibonge kakhulu. Ngizovula ngawe. Amen baba. Siyathokoza kakhulu. Ngizovula ngawe. Siyathokoza kuhle siyathokoza. Yeah, mhlambe indaba ezitha ungamthatha umbukelo wempunga yesintu omusha umbeke ukuthi masikhuluma ngomageba sikhuluma ngobani, umkhulu noma? Ngikhuluma nomkhulu. Yeah. Umkhulu wasekhakho akuboka baba kaMkhwanazi. Akuboka baba kaMkhwanazi. Ekhabo malume kababa. Ekhabo malume kababa. Okay. Koshamasi impela kondonga. Uyena lo weyinyanga. Uyena lo weyinyanga. Nawe uyinyanga. Nami iyinyanga. Hey madoda. Nobaba naye wayeyinyanga. Even ugogo wami uMamkhwanazi naye wayeboniswa la emakhambini. Ngoba mfethu amakhambi omkhulu yabona wasidala nje. Wasidalela yonke into. Ithina nje kuphela sesisuka izinkolo ziyasisusa emakhambini. Kanti yonke into la. Yonke lento kanti yonke into omkhulu wasidalela yonke into ukudla esikudla kusuka enhlabathini, into esiphilisayo amakhamba suka enhlabathini. Uyabona uyazi khona umuntu odideke ngalendlela ukuthi uma ekhwehlela kunzima ngisho ukuphuza iboza wazi ukuthi umuthi usethi manje hayi urong ngoba nawe phela lemithi le yaseyibhedlela nayo yenziwa ngazo lezi ingxabi lezi kunjalo kulibona babona ngoba sekukhave ngalendlela ukuthi sekusonetshonalanga magema usukubalulile mfowethu ukuthi inyanga utabuka kuphi dabuka nongoma esigodini sasenkunzane kwakhangela amankengane awusuka amadoda lapha kumdlokombane ukudla amadoda indlondle nophapha ekhanda kaMenza ulalelo umuntu uyamemeza uthi igula likajama chithekile chithwe lenqole endala yakithi kwaMalandela ubebindi ubuthelezi ukhuthaza umntakandaba bemthuka bemcofula bethoka bhusho obukhali ngaye kubusa ngaye kuba nkosi kanti bamgcoba ngamafutha ephepha yakithi kwaMalandela siyakhuleka nenabesilo akunjalo manje ukukhuleka manje umntwana Indaba ezitha uyinyanga la enamandla baba ziningi inyanga futhi ziyakwazi abangazi kakhulu hayi ziyakwazi indaba ezitha kufanele lokho sikunyathele nazo ziyazi ukuthi uyinyanga enamandla indaba ezitha ngithande kakhulu ukusondeza umuntu eduze onento yokulapha amadoda hayi khona impela kwamadoda la ekhaya ngoba indaba ezitha uyabona indoda noma inganemali kodwa yabona mayingamphakeli umuntu wesifazane usukufile lowo muzi lo muzi ufile awufile ngoba umuntu wesifazane uzokhuluma nabangani bakhe bese abangani bakhe bamfaka usathana usiyaqala manje uyaphuma kuthiwa siye out kanti sebe-organize abafana ngale kuthiwa kuyaphunya kanti sekukhona abafana sekukhona abafana ngale wena wazi behamba iviki lonke hayi ngeke indoda kufanele-ke ivume indoda nje kufanele ukuthi ivume kakhulu ukuthi umakoti lokhu ehamba nabangani kufanele hayi abangani nje umakoti baseganile kumele hambe nabaganile hayi abangaganile ukhulumani umakoti nabantu abangaganile ganile kodwa ke manje indaba ezitho omunye umuntu uzothi uma kuwukuthi ke baganile impela ngoba phela yilento esizoyilungisa baganile impela kodwa labantu ababaganile amapena wabhala abo bonke uyabona ukuthi bazohlangana ngomkhulu angithi lapho ke ngenelela khona mina ningasizwa kabi kumakoti ngoba phela nayo nibonithatha izinto manje personal asisho ukuthi uma nabantu besifazane niganile nihlangana ngokubheda siyangathekisa ukuthi uma indoda ipeni lingabhali umuntu wesifazane angagcina engena usathane asisho ukuthi nenza njalo mina ke ngenza i-risk management
lapha kwa risk management sike sithi into ingase yenzeke yabo Yeah. uthola ukuthi sizothi le building ngase kube khona umlilo la akufanele wona ukuthi hayi ngeke lishe ngoba sibuka into engaba ubungozi kusasa sisho ukuthi iyenzeke kodwa engase yenzeke nasemadodeni ke kunjalo asisho ukuthi abantu besifazane uma indoda ingenili uyaphuma kodwa yinto leyo engase yenzeke ndabe zithu phela iphethe lapho esingenelela khona ke mase kunjalo indoda isishaya udaka nje sithi sibeke isandla yeah enye into engiyibonile baba into engiyibonile ebulala kakhulu amadoda amaphilisi ngicela ukuyibeka le ayababulela amaphilisi amadoda ngoba indoda ifika ihambe yothenga iphilisi isebenza ngaleli philisi ligcina iphilisi elingazwakala egazini yabo sekulapho seqala iyafa imizwa because leli philisi noma isilithatha lisezwakala seliweak yabo lapho uma ukuthi leli philisi akalithathanga hawu ufike beka isandla eqonde kanti manje imbiza iyelapha like us nazo izinto zamadoda yeah kodwa before uthatha lezi zinto zamadoda angithi lapha kule video sayenza ngalalanga sakhuluma ngomakhuculula nalana ke ibhizinisi khona umakhuculula wakhona okay kumele uqale uyilaphi yabo because angekusiza ukuthi mina nginike into ezokwazi ukuthi uhambe ibanga elide manje yabo ekubeni wayilaphanga leyo nto le ekwenza ube nenkinga ngoba indaba ezitha uqinisile mina indaba ezitha lemphela indaba sinembiza iyogurt iyogurt yabona inhle kakhulu uma uzoqala uchathe eqala uthola into okuchatha uziclean eqala ususe konke ukungcola lokho izinkwa yabona isinkwa siyingozi endodeni irice iyingozi endodeni izinto lezi ziyingozi kakhulu endodeni ngoba zihlala la eqolo isinkwa sakhe isilonda la manje kubalekile ukuthi indoda iqala ichathe imithambo ivuleke ithi siza kwimbiza ephuzwayo ezokwazi ukuyilekelela wena ke indaba ezitha usabalule ukuthi uqala indoda uyihlanze kuqala uyihlanza ngani la ekhaya sibe nomphilisi imuphi umphilisi kulezi so na umphilisi umphilisi loyo yabo sinika imphilisi iphuze ikota yeglass ekseni okay ikota yeglass ntambama emva ke-hour iphuza amanzi okay iyayiklina ngithi lapho sibe nendoda emadodeni nangilo ngapha sibe nendoda emadodeni kuzimalanga lana ke into oyenzayo ngondoda emadodeni uyachatha uma uyindoda okay yabo thola ngisipedi sakhe noma singasinye ngosuku uchathe kuphumela ukuza kuphumela amahlekehle agcwala eqolo injani indaba ezitha iyadonsa ayidonsi nje le kakhulu ayidonsi kakhulu la iyadonsa kodwa hayi kakhulu mhlambe njengoba iyilanda bezitha ufaka into engakanani lana nje ufaka nje ukhisandla ufaka 2 litha uka nje isandla esodwa ufaka 2 litha mase uyayipheka uchathe ngawo wonke awuchatha ngawo wonke ngaqala nesipete esodwa ngosuku noma ezimbili mhlambe uchatha size 8 size 8 alright kakhulu uchathe nje ngawo uclean mase ucleanile mase uza ngango maye babu umshunqo indoda emadodeni lo chatha ngayo le ube umphilisi lo umphilisi lo uyaphuzwa uphuza nje ikota yeglass ekseni ikota yeglass ntambama emva awuphuza amanzi angithi uyayiclean uclean yonke lamaphilisi ubukade waphuza because into kuphela isavunqa uzwena ubugalela amaphilisi kunjalo yabo so uthatha lona uyaclean uthatha nayo indoda emadodeni uyachatha mase uzoba nomama yebo lena ko ishama uzoba nomama ungayilokothi uma umama engeke bebika umshunqo ke lo kuyashunqiswa umshunqo umbhede so imfihla sekamereni imfihla yamadoda mhlambe ke indaba ezithe omunye uzoba nombuzo ukuthi umshunqo njengokuthi ngingawuphuzi ngingezuba nomuntu wesifazane kungabe mhlambe ngimphuza nini ngimphuza ekseni noma mhlambe sekusele ihola noma kuthiwa kusele 30 minutes uyawuphuza uyamphuza no 30 minutes uma uqeda ukumphuza iglass phuza iglass yawo umshunqo mase uphuza iglass yamanzi ukuze lento ihambe ngegazi igijime egazini phuza iglass yakumshunqo mase uphuza iglass yamanzi noma uphuza mhlawumbe amaglasi amabili emva kwalokho amanzi ukuze phela uhambe ugijime yonke indawo emthanjeni because ufuna imthambo nje umshunqo ufuna imthambo yegazi izogijima khona hayi lapho ukuthi indoda engahloniphekile impela kusemnyama ngiyakutshena la kuya ngawo ufuna uhamba ibanga elingakanani la
akuya ngawe uthi ufuna ukushaya into engakanani. Uyazi indaba ezitha ngelinye ilanga khona insizwa eyakuyathi impunga yesintu ngizokuzwisa imbiza. Ingayiphuza le mbiza ngaphathwa ikhanda. Mina ngazi ukuthi into zesintu Leo mbiza sinama bafaka amaphilisi angithi. bafaka amaphilisi. Bafaka amaphilisi kulezo mbiza lezo. Ayingashawa ikhanda. Uthi uvele ushawe ikhanda ukube la ucinane la makhaleni. Ucinane uze namazinyo. Uze la kushisa la esifubeni. Bafaka amaphilisi ke la. Yekeni lento kubalekile ukuyothekela ulwazi uma kuukuthi into uyayithanda. Indaba ezitha sesizophetha. Kukhona impushana la. Ya umshunqo powder. Ithi manje na ibhali ukuthi umshunqo powder. Yona isebenza kanjani? Lena uyifaka nobisi. Uyalifudumeza ubisi, ufaka ispoon sobisi. Kungabe mhlawumbe indaba ezitha umshunqo. Ngiyakwazi mhlawumbe ukusebenzisa ngingakachathi. Uyakwazi ukusebenzisa kodwa kenze uthi awusebenzisa ungakusebenzeli because ufica kungcolile. Kenze uthi awusebenzisa ungakusebenzeli. Umshunqo wona uvusa induku straight. Uvusa hayi ukuthi uyaclean. Awuclean wena wenduku. Udila nenduku wona. Mina mbukelo wempunga yesintu ngakukhuthaza ukuthi uma ufuna izinto lezi eziya ngqo endodeni kubalekile ukuthi uma uzozisebenzisa bayazi ke abafika le ekhaya abake bathole iyogurt. Ngiye ngithi mina awukuthola into yokuchatha kuqala. Yebo kunjalo. Uyabona uqala ukuchatha eqala uzihlanze. Uma usudihlanzileke usungayiphuza nayo izokwazi ukuthi ihambe iye khona ngqo. Engisho ukuthi ke mbukeli kobaluleke ukuthi uqala uthola indoda emadodeni kuqala. Uthola indoda emadodeni uyachatha. Uchathe. Uthola umphilisi uyaphuza. Uthi ukwenza nje lokhu uqhubeka lokhu ukwenza kodwa uma uzoba nomama lo langa ngeke uvimbeke noma ungachatha kanye uphuze kanye yabo kodwa mase usebenzisa umshunqo noma manje uchatheka kodwa emva kwalokho usungaqhubeka lokhu uchatha ungathi ngoba naku usuchathe kanye usuyama usungaqhubeka uchatha uyiclean wenze nje ukusavisa ukuthi uhlale uphilile uyimambala. Ngifuna ukubuya ngize la kumphilisi mfowethu. Ungabe usebenza ukuthi umuntu uyazihlanza kuphela noma umphilisi ke usukulapha izinto eziningi ngoba even unoshukela la number 1 ngiyagaranta kuthi une BP izinso uhlushwa izinso number 1 umphilisi ulapha izifo nje eziningi ezisegazini ulapha nje izifo eziningi ezisegazini umphilisi uthi uneka ezinyawo amadolo mhlawumbe unezilonda ngaphakathi unamathumbu imbiza ephilisayo imbiza nje ephilisayo inamandla kakhulu futhi kona ngoba ngempela mfowethu kumina kuyawenza umqondo ngeke ukwazi ukuthi uyoshumayela ekamelweni kodwa manje iqolo unoshukela uthola mhlawumbe into edala ukuthi ungaperform kahle ekamelweni ushukela mhlawumbe nje mase usebenzisele umphilisi kuphela uvela ube right uyibona nakho ngihamba kahle ekamelweni lapho sawudinga nomshunqo because vela anti ushukela usulaphile because into eningi esilimaza ushukela sosinenkinga yoshukela manje sakwazi ukuperforma kahle komama so nje mina ngiyaba advise abantu bewuthole kakhulu umphilisi bethule indoda emadodeni bechathe before bethule umshunqo indoda emadodeni ibalekile impela zinsizwa kubalekile ukuthi uma uyinsizwa uchathe. Uyabona ukudla sikudla abafowethu ngihlezi ngikhala ngaso sonke isikhathi ngokudla sikudlayo. Isinkwa, yabona isinkwa nerice zingozi izoze kakhulu. Akubona ukudla kufanele sikujabulele thina njenganamadoda. Mbukelo impunga yesintu asingawageqa amagula ngoba semuka. Ikhona indoda emadodeni. Usekubalile umagebo omkhulu ukuthi indoda emadodeni iyachatha emadodeni. Indoda emadodeni bese kuzoba khona umphilisi. Uma usuchathile phuza ke nanga umphilisi ukuze ezokwazi ukuthi alaphe izifo onazo egazini. Bese kuzoba khona ke manje imbiza ephuzwayo igama layo Umshunqo. Imbiza ke lena yamadoda eqondene nokuthi indoda ibe nesithunzi umama akwazi ukuthi ajabule. Ngoba umuntu wesifazane emeganile bafowethu ukudla kusuke kukhona imali usuke iphiwa kubo nawo obhuti bakhe basuke bemupha iyodwa into asuke engayitholi. Umshunqo kuyakulekelela ukuthi lento ayizela keni njengoba athi uzokuvusela umuzi ngempela uvuke ungabe ukuthi ipeni ngempela libhali nanga umshunqo uyawuphuza nawo ukulekelele ube indoda emadodeni. Uma kuukuthi okuphuzwayo futhi nawe uyakunqena khona kokunye la kuwupowder umshunqo. Uthe undaba ezitha uphuza nobisi.
uyawufaka uphuze nobisi nawo indaba ezitha uphuza usuzoya ngakhona ekamereni uyaphuza uzoya ungawuphuza ungawulokothi nawe ungeke uye ekamereni ngoba umshunqo powder nomshunqo imbiza uma uke wakuphuza ayi yoginqa idayisi impela ugcina usuginqa idayisi ngoba phela usukusumkhuphula usukusumkhuphula ubaba omkhulu saya kakhuphuka usuvuma usaya kube njalo Mbuka nompunga yesintu TV le number lokuzibona zivela escreenini sakho ezakhe undaba ezitha ukubaluleke undaba ezitha ukuthi utholakala khona nje la eThekwini uthe utholakala utholakala eDon House third floor ku 303 uzongithola nje khona ku 303 inamba ozoyishayela ezoshaya zona lezi ndaba evile ku screen nalana ke mbukelo wempunga yesintu emphilandaba izinto zakhe uma ukuthi mhlawumbe ufike kuvaliwe ngale uzokwazi ukuthi uzithole la uma kwenzekile nalo imphilandaba kwafika mhlawumbe kuvaliwe uzokwazi ukuthi uzithole kuyena ngoba sicishe sibomakhelwane endabeni impela singomakhelwane la nje ngaphesheya kunjalo mbukelo wempunga yesintu ngicela siwuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami